Yebo. Hayi njalo. Ayijima nje. Oh, siyakuthanda ukuphuma wela. Siyakuthanda ukuphuma. Awuthanda ukuphuma. Siyakuthanda ukuphuma wela. Thanda ukuphuma. Awuthanda ukuphuma wela. Aish. Wena, ngiyakutshela mfana wami. Ikhathi zami. Abese ngithe vosho. Esazisikere. Shu. Asha. Awuthi ngikucije. Ithi ngikucije. Let me show you a quick difference between the natural and the created. Ngiyakuvula la. Ngamabomu la. Vula la. Ma second. Cake. Into ekhandiwe. Nento imvelo ayifani. Let me show you a quick difference. Let's spot, or let me show you one of the red flags. Ne? A whistle. Ofutoto. Is that natural or is created? So mosha leonto. Yino ibizayo. Let me say it again. When izolenda kahle. Mosha ofutoto. Yino ibizayo. Verses this. Listen to this. Hayi ngiyanizwa ngibadala ngiyanizwa sinthi manje khuluma nje. Bathi mangithi ngiyabona lenga. Hey, this. Hayi mangithi ngiyayizwa lengane nje njani. Which is natural between the two? Which one is natural between the two? Do your own calculations. Speak to your own people. Kanti bathini abantu bakini? Nithini kanti emsameni? Oh, ayithatha. Ayibamba. Awu, abalaba nje mina mbamba. Injalo.